So namhlanje sizofunda incwadi yesambulo esizokubuka nje bazalwane i-purpose yencwadi yesambulo. Number 1, i-purpose nokubaluleka, ngisho kanjalo number 1 lo. And then number 2, sizobuka ukuthi le ncwadi ibhalelwe bani. Lokhu kubalekile ngoba bazalwane, do you know ukuthi mase sifunda le part, mase sikule point leli, mase sikuleli phuzu, sizobona ukuthi kunesizathu sokuthi incwadi yesambulo ingafundwa emabandleni amaningi, ingafundwa abantu abaningi, ngoba kuneyimfundiso ezikolweni zobufundisi ezifundisa ukuthi le ncwadi le kahle kahle ayibhalelwanga abantu balesi sikhathi. Siyizwa leyo nto. So kodwa so siyibuke nje kahle. So uSathane wenze nje into emangalisayo bazalwane, ukudida abantu ukuthi le ncwadi le uJesu athe umuntu oyifundayo ubusisiwe, ukuthi abantu bangayifundi ukuze bangasitholi isibusiso sokuyifunda. So sobuka leyo point number 2 ukuthi le ncwadi ibhalelwe bani. Then point number 3, into esizoyibuka ukuthi le ncwadi ifundwa kanjani, singayiqonda kanjani, ngoba before ifoni ikhathi I was just speaking ukuthi our point esizowakhava. Sobuka i-importance ne-purpose yencwadi yesambulo nokuthi ibhalelwe bani, and then sobuka ukuthi ifundwa kanjani. Those are the 3 points esizozibuka. Let me just pray again before siqale. Father, in the name of Jesus Christ, siyazithoba kakhulu phambi kwakho. Siyacela Nkosi moya wakho ingcwele esizofunda ilizwi lakho elinamandla eliphilisayo. Singabantwana sonke Nkosi, nguwe kuphela ongasifundisa, nguwe kuphela Nkosi onako ukucacisa ilizwi lakho, ngoba Nkosi alisicaceli xa singafundiswa Nkosi nguwe. Please, loving Father, teach us now. Siyacela usixolele izono zethu so that there is no barrier Nkosi of sin and iniquity that is blocking the way between us and heaven now. Please, Lord. Siyacela kakhulu in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Sambulo wazalwane chapter 1 verse 1. Sambulo chapter 1 verse 1. So buka the purpose and importance of the book of Revelation. Siqale nje ngo chapter 1 verse 1. Isambulo sikaJesu Kristu amnika sona uNkulunkulu ukuba abonise izinceku zakhe izinto ezimelwe ukwenzeka masinyane. Ethuma ngengelosi yakhe esibonakalisa encekweni yakhe uJohane. Okay. Now ngifisa sibuke i-purpose number 1 bazalwane. Purpose le ncwadi yesambulo. According to verse 1, ithini inhloso yale ncwadi yesambulo? According to verse 1, ithini inhloso? uJesu why esinikeza le ncwadi? Ufuna ukusikhombisa okuzokwenzeka. Yebo, isho kanjalo iBhayibheli ithi ufuna ukusikhombisa okuzokwenzeka masinyana, ngisho kunjalo bazalwane. That is purpose number 1, ukuthi uJesu lana uzosibonisa future events. Siyizwa bazalwane, and not only just future events, but future events until ukubuya kukaJesu. Future events leader to ukubuya kaJesu kusukela ngesikhathi enikeza uJohane incwadi yesambulo. uJesu wayekhuluma events azokwenzeka until kube isikhathi la uJesu azobuya khona. Siyizwa, that's why one of the events la kuncwadi yesambulo ukubuya kabani? kukaJesu. Now purpose number 2 kunento engifisa siyibuke. Lithi iBhayibheli lana isambulo sikabani lesi? SikaJesu. Isambulo sikabani? SikaJesu Kristu. English ithi the revelation of Jesus Christ. Siyizwa bazalwane. So lento le iveza ukuthi le ncwadi ayambuli kuphela ama-events, future events azokwenzeka la emhlabeni, kodwa yambula futhi nobani? noJesu Kristu uyimbali. Siyizwa lento bazalwane. Le ncwadi yesambulo esizoyifunda sizobuka ukuthi yambula uJesu, isimilo sakhe nomsebenzi wakhe. Siyizwa leyo nto ngoba esikhathini esiningi uJesu abantu bamazi only up until the cross. Bazi impilo kaJesu nokufa kaJesu,
But incwadi yesambulo iyadlulela lapho iveze umsebenzi kaJesu for thina even after the cross. Ukuveza ukuthi ngisho namanje uJesu usacabanga thina, usaphilela thina, futhi uJesu usaphilela usindiso lwethu. Ucebo losindiso likapheli bazalwane. And so bona incwadi yesambulo umsebenzi kaJesu. So there is an important reason why le ncwadi yambula lezi zinto. Isizathu sokuthi uNkulunkulu asazise izinto ezizokwenzeka bazalwane, yingoba if asizazi izinto ezizokwenzeka angeke sibe prepared for zona. Siyayizwa lento bazalwane. And la kuncwadi yesambulo, it's not like uNkulunkulu uhambula nje i-future kuphela, but usivezela namacebo kaSathane, indlela uSathane azozama ukukhohlisa ngalo ibandla. Indlela uSathane azozama ukukhohlisa ngayo ibandla, futhi nendlela uSathane azodukisa ngayo umhlaba wonke. Siyayizwa leyo nto bazalwane. Ingakho mawufunda angengenza isibonela senencwadi yesambulo chapter 13, kunesibonelo engifuna ukusenza nje. Chapter 13 very quickly. Sambulo chapter 13. Now ngicela la ufunde uverse 3 and 4. Verse 3. Elinye lamakhanda aso kungathi lalidebezwe okokufa, kepha ingozi yaso yokufa yalashwa, umhlaba wonke walandela isilo, umangala. Bakhuleka kuDrakho ngokuba wanika isilo amandla akhe. Bakhuleka nakuso isilo bethi, ngubani ofana nesilo? Ngubani ongalwa naso na? Nambazalwane, do you see ukuthi kwenzakalani la? Lithi iBhayibheli kuzofika isikhathi la kuthiwa umhlaba wonke uzokhuleka kwisilo. And ukuthi ukhuleka nakuDrakho. Now mawufunda isambulo chapter 12 verse 9, uDrakho uSathane. Says the Lord. Now lento lena ingamethusa umuntu. Mase yenzeka leyo nto ingamethusa umuntu ongayifundanga incwadi yesambulo. Says leyo nto. And futhi not only ukuthi ingamethusa, amathuba ukuthi azithole eyingxenye leyo bantu abakhuleka kuDrakho makhulu kakhulu amathuba. Why? Ngoba akazi ukuthi bazokhuleka kuDrakho mase kenze njani, futhi bazobekhuleka kuDrakho kanjani. Siyayizwa leyo nto bazalwane. So lana uNkulunkulu le ncwadi yesambulo uyasiqwashisa ngisho nangamacebo kaSathane. Ngoba uSathane bazalwane akafisi ukuthi siwazi amacebo akhe. Ngoba once sewazi amacebo akhe uSathane uyayilose advantage. Kuneverse engilithandayo kuCorinthians, 2 Corinthians chapter 2 kuverse 11. Lithi iBhayibheli nge-English lithi, lest Satan should gain an advantage over us, for we are not ignorant of his devices. So kuthi uSathane uthola i-advantage over us if we become ignorant of his devices. Now uNkulunkulu la kuncwadi yesambulo wenze into emangalisayo. All the devices of Satan are exposed, bazalwane. That is why uSathane uyayisaba le ncwadi yesambulo. That's why noJesu ethe yabona umuntu afunde le ncwadi ubusisiwe mayezigcinile lezi ezilotshiwe. Because bazalwane, into isitha esiuSathane esisebenza ngayo namhlanje i-deception. Ngicela ukuyiveza le ncwadi yesambulo. Aseni futhi siku-chapter 13 angisho, aseni ku-chapter 12. Wayesephonswa phansi uDrakho omkhulu, inyoka endala ethiwa umhlebi noSathane, odukisa izwe lonke. Waphonswa phansi emhlabeni, nezingelosi zakhe zaphonswa kanye naye. Do you see bazalwane? According to that verse, like ukuthi uSathane waphonswa phansi, and kuthiwa into ayisebenzayo yini ayisebenzayo bazalwane. Kuthiwa yi-deception. Akusiyo ukuthi udukisa abangakholwa kuphela, kuthiwa udukisa izwe lonke. So uSathane ama-deceptions wakhe are aimed at everyone. Now masicabanga le ncwadi esitshelayo ukuthi uSathane udukisa wonke umuntu, masicabanga bazalwane ibingeke futhi i-expose ama-deceptions kaSathane,
For sure exposer. For sure exposer. That's why uSathane izonda incwadi yesambulo bazalwane. So la kuncwadi yesambulo uJesu uveza izinto ezisazokwenzeka. Umsebenzi ozowenziwa izulu in behalf of abantwana bakaNkulunkulu. But nezinto ezizokwenziwa uSathane zama ukudukisa abantwana bakaNkulunkulu nomhlaba wonke. And iqiniso manje libhlungu esilitholile kuncwadi yesambulo chapter 13 ngoba lento ibhaliwe ngeke ingenzeki. Uthi uJohane wabona isikhathi lapho iningi labantu emhlabeni, overwhelming majority, bekhuleka kuDraco. Why? Ngoba le ncwadi le eyambula the deceptions uSathane azozenza even in the future. Le future thina sesikuyona. Abantu abaningi leyo ncwadi of warning abayifundanga. If now uSathane ubuzowenza sure ukuthi abantu abayifundi le ncwadi. Do you know uSathane angazi bazalwane singathini. Izwi lonke iBhayibheli lonke uyalisaba. But uyazi ukuthi kuneyingxenye zezwi likaNkulunkulu abantu ngisho noba sebeyibambile, but if abayibambanga le bangaduka. Yingakho uJesu ethe ubusisiwe ofundayo lamazwi la ole ncwadi yesiprofeti. And bazalwane nokunye okubalulekile ngokwazi ama-future events, it's not only ukwazi ama-deceptions kaSathane, but it's also to know what to do. It's also to know what to do. Ukwazi ukuthi isikhatsini. Mawufunda iBhayibheli lonke, uNkulunkulu uhleze njalo efisa ukuthi abantu bakhe basazi ini isikhathi. Kunento engizisa siyibuke, mhlawumbe let's just look at it shortly. Ukuthi le point le sake sayibuka sifunda ngencwadi kaDaniel, but ngifuna siyibuke again. Asine incwadi kaLuke chapter 19. Sibuke ukuthi uJesu uthi yini eyenza ukuthi iJerusalem ligcine libhubhise. Luke chapter 19. Yes. Sofunda ukushasha ke labazalwane ngoba sisekule point nje yesikhathi, ukubaluleka kwesikhathi so important. Asike size verse 41. Okay. SikuLuke ngisho. Yes. Now before sifunde leli verse leKuluke, kunelinye engizolisho bazalwane, mhlawumbe asizolifunda abazalwane bangalibhala phansi. Yabo? Chronicles chapter 12. First Chronicles chapter 12 lithi and the sons of Issachar. Yabo? Khuluma ama sons of Issachar ithi which were men who had understanding of the times to know what Israel ought to do. So kuthiwa lana amadodana kaIsaka amadoda aweqonda izikhathi ukwazi ukuthi uIsrayeli yini kumele ayenze. iChronicles zokuqala chapter 12 verse 32. So ukuthi mawuqonda isikhathi uzokwazi ukuthi kumele wenzeni. Siyayizwa leyo nto. The reason why bebesazi ukuthi uIsrayeli kumele enzeni ngoba beqonda ini izikhathi. Now bazalwane asibukeke. Yini eyabhubhisa iJerusalem? Yini yenza ukuthi abantu bangamamukeli uJesu amaJuda? Ake sibukeni. Luke chapter 19 verse 41 to 34. Kwathi esondela ewubona umuzi wawukhalela, wathi sengathi ngawazi nawe ngalolu suku okokuthula. Kepha kalokhu kufihlakele emehlweni akho, ngokuba uyakufikelwa izinsuku lapho izitha ziyakukukaka ngodonga lwempi, zikuhaqe, zikuvimbezele nxa zonke, zikuwise phansi wena nabantwana abakuwe, zingashiyi itshe phezu kwetshe phakathi kwakho, ngokuba ungazanga isikhathi sokuhanjela kwakho. Bazalwane, uJesu akahle kubaFarisi lana nakuSirayeli, akhuluma noSirayeli wonke. Kuthi uJesu wathi mayibona itempeli laseJerusalem uthi wakhala inyembezi, wakhuluma lamazwi.
and uthi into engikhalisayo ukuthi kufika izinsuku kuzofika izinsuku la bazobhubhisa yonke into eJerusalem, izingane abadala omama obaba yonke into. And then asho isizathu uthi ngoba anisazanga isikhathi, uthi ngoba anisazanga isikhathi sokuhanjelwa kwenu. Sayizona bazalwane. So they did not know the time of their visitation. Isikhathi babengasazi. Isikhathi babengasazi. Khona lana futhi ngicela sibone again. Khona into engifuna siyibone. Asina ku Matthew chapter 16. Ngoba lento eyayisenzeka iyenzeka. Lithi iBhayibheli lokwakukhona kusazoba khona ayikho into entsha phansi kumthunzi welanga. Matthew 16 verse 1 to 3. AbaFarisi nabaSadusi beza bemlinga, bacela kuye ukuba ababonise isibonakaliso esivela ezulwini. Kepha waphendula wathi kubo, kusihlwa nithi, loba lisile, lokhu izulu libhejile. Kuthi kusasa nithi, namuhla liza kuphendula ngokuba libhejile, liguqubele. Kanti ukuma kwezulu niyakwazi ukukuchaza, kepha izibonakaliso zezikhathi aniziqondi na. Nambazalani ngicela simeni la. Kufika lana abaFarisi namaSadusi abantu babephethe ngelezi zikhathi izinto zenkolo. Bathi Jesu njengoba uthi ungumesiya, cele usenzele isibonakaliso, cele sifuna isibonakaliso. OMose babenezibonakaliso. OJoshua babenezibonakaliso. Abanye bonke abantu izibonakaliso babecabanga bayazi ukuthi ngokomlando kaIsirayeli abantu babethunywe uNkulunkulu banezibonakaliso. uElijah ngesikhathi ethunyiwe kwayinezibonakaliso kwake kwehla umlilo. Siyayizwa leyo nto. Uthi uJesu besacela izibonakaliso. Omunye umuntu mhlawumbe uba wayengabe uJesu mhlawumbe mina nawe sasiyothi uthi ngenze okuthile nibone. Uthi uJesu cha, nina nikwazi ukufunda isimo sezulu. Uthi kodwa anikwazi to discern the signs of the times, izibonakaliso zesikhathi. Siyayizwa lento bazalwane. So uthi into ibizonisiza ukwazi ukuthi yimi ngempela uMesiah is if benisazi the signs of the times. And uIsirayeli bazalwane wageja usindiso ngenxa yongasazi isikhathi. So isikhathi ecebeni kaNkulunkulu sibaluleke kakhulu bazalwane. Singasusi emqondweni wethu ukubaluleka kwesikhathi. Ukubaluleka kwesikhathi kukhulu kakhulu icebo likaNkulunkulu. Abantu babhubha ngenxa yokuthi abasazanga isikhathi sokuhanjelwa kwabo. Siyizwa lento bazalwane. So very very important. So siyabona la incwadi yesambulu iveza the future events which are important ngoba ama-future events ayasiqwashisa kumaqhinga kaSathane, but also ama-future events ayasitshela ukuthi ngalesi sikhathi kumele ngabasilindele ini and nathi kumele senzeni ngaleso sikhathi. And uSathane into ayisebenzisayo yi-deception, and lama-deceptions wakhe bazalana ambuliwe la kwincwadi yesambulu. Na bengithe number 2, besides future events, incwadi yesambulu yambula bani? uJesu. Incwadi yesambulo yambula uJesu ngoba incwadi yesambulo la iclimax yayo noba isiphetho sayo la sikhona ngisekubuyeni kaJesu bazalwane. Siyayizwa leyo nto. Now mawufunda iBhayibheli, lonke njalo makukhulunywa ngokubuya kaJesu kukhulunywa ngani? Ngobungcwele. Siyayizwa leyo nto. Ngobungcwele. Ngizokwenza nje isibonelo ngamavesi ambalwa. Mawufunda kwincwadi kaJohane wokuqala chapter 3 kusukela lapha kuverse 2 siyakhumbula la kukhona nale ngoma esiyithandayo ethi uJesu mayibonakala thina siyofana naye. Now leya ngoma yivesi elikuJohane wokuqala
chapter 3 verse 2. Bathandekayo, Yebo, manje ifunde. singabantwana bakaNkulunkulu. Kepha akukabonakali esiyakuba yikho. Siyazi ukuthi nxa ebonakaliswa siyakuba njengaye, ngokuba Yebo. siyakumbona njengokuba enjalo. Bambe lapho-ke. Naye ingoma esiyiculayo. Uthini uverse 3? Uthini uverse 3 manje? Mayiqhubeka. Uverse 3 kaculwa-ke bazalwane. Uverse 3 abantu abawucabanga abawuculi. Uthini uverse 3? Bonke abanalo lelo themba kuye bayazihlambulula njengokuba yena ehlambulukile. Siyayizwa bazalwane. iBhayibhile lithi lana ukuma ngaba sinesifiso sokuthi uJesu mayibonakala sifane naye. Kumele senze njani? Sizihlambulule. Bonke abantu bazalwane babephefumulelwe ngumoya kaNkulunkulu bakhuluma lento. Noma ufunda kwincwadi kaPetro 2 Peter chapter 3 kuverse 11 lithi iBhayibhile ngizama ukisho ngesiZulu lithi njengoba lezi zinto zizobhujiswa kuthi simele ukuba abantu abanjani ngokuhamba okungcwele. Sayizwa leyo nto ithi sing then that all these things shall be dissolved. What manner of people ought we to be in all holiness and conversation? Sayizwa bazalwane. So kuthi kumele ngaba singabantu abanjani abangcwele uma ngaba sibona usuku lukaJesu lokubuya selisondele. Now ubungcwele akuyona into esingayithola kalula, akuyona into esiyithola ngamandla ethu. Sayizwa leyo nto. Ubungcwele sibuthola ngamandla kaJesu ngokubheka kuyena nangokuqwalasela isimilo sakhe uJesu. Now yingakho incwadi yesambulo ayivezi kuphela ukuthi isikhathi siyaphela, iveza futhi nesolution. Sayizwa lani bazalwane, nesolution yesono, ngoba inkinga kahle kahle yisono. Kuyazwakala bazalwane. You know, athi ngihlala incane kule point. Abantu abaningi abayiqonde uNkulunkulu mayiboy. Into ayibhubhisayo yisono. Inhloso kaNkulunkulu akona ukubhubhisa ini abantu. Inhloso kaNkulunkulu ukubhubhisa ini bazalwane? Isono. But abantu ngenxa ukuthi babambelela esonweni bagcina sebebhubha naso. Ake siyibone le nto selincwadi kaMaroma, amaRoma chapter 1 verse 18. Ngokuba intukuthelo kaNkulunkulu yambulwa ivela ezulwini phezu kwakho konke ukungamesabi uNkulunkulu nokungalungi kwabantu abathiya iqiniso ngokungalungi. Elesibambeni lapho ngicela ukubuza ningiphendule bazalwane. According to leli verse, ulaka likaNkulunkulu, the 7 last plagues osifunda ngazo kusambulo la khona ulaka likaNkulunkulu nokusha kwabantu mase kubuya uJesu. Lolo laka lolo, according to this verse, kuthiwa lambulwa kwini? Yini what is yini target kaNkulunkulu mayehlisa ulaka lakhe? According to this, ukungamesabi uNkulunkulu nokungalungi kwabantu. So yini now asamba kancaneke yini ukungamesabi uNkulunkulu? I-ungodliness njengoba ithi lana against all ungodliness. Ungodliness yini? Ukwenza okuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Ukwenza okuphambene nomthetho kaNkulunkulu yini le asiyibize ngale gama elijayelekile? Isono. Isono, sayizwa lento bazalwane. So ulaka likaNkulunkulu, i-target yolaka likaNkulunkulu yini? Yisono. Isho kanjalo lana ithi the wrath of God is revealed against all the ungodliness of man, not against man. It's against the ungodliness of man. But umuntu ngokubambelela kwilento uNkulunkulu ayibhubhisayo nomuntu uzobhubha. So manje uNkulunkulu njengoba isikhathi siphela seyabona ukuthi sekuseduze ukuthi adedele lonke ulaka lakhe bazalwane. Kufika isikhathi la uJesu there shall be weeping and gnashing of teeth. Sekusondele leso sikhathi.
uNkulunkulu usebenza ngamandla ukuhlukanisa abantu nesono nalento ayibhubhisayo. Sayizwa leyo nto? uNkulunkulu usenza kanjalo. Uyakhumbula ngesikhathi kaLothe. uNkulunkulu wayebhubhisa iSodomo neGomora. uLothe wayengahlosanga uNkulunkulu ukuthi kubhubhe uLothe. So uNkulunkulu uthi kuLothe, phuma, hleze nawe ubhujiswe kunye nalo idolobho laseSodoma. Sayizwa leyo nto? So leli gama lithi hleze nawe ubhujiswe lisho ukuthi mawungaphumi uzobhubha kunye nalo, even though uNkulunkulu akahlosanga ukubhubhisa wena. uNkulunkulu bazalwane abathanda abantu ngendlela emangalisayo. But uNkulunkulu into ayizondayo yisono. uNkulunkulu manje ufuna ukubhubhisa isono. But abantu babambelele kusona isono. Kuzoza isikhathi la uNkulunkulu seyenze yonke imizamo yakhe. Athi it is well. Sengizame konke. La athi mawufunda kwincwadi kaIsaiah chapter 5, athi yini bengingayenza engingayenzanga. Yini bengingayenza engingayenzanga kwisivini sami. La uNkulunkulu maseyikwenze konke athi it is well. Kade umusa wami uvulekile, manje sekungena isikhathi solaka sesiphilile somusa. Yazwakala bazalwane. And leso sikhathi sesisondele. So that's why incwadi yesambulo every chapter oyifundayo kwambula uJesu. Ithi khuluma event iveza uJesu. Uthi yabuka kuvela uJesu. Chapter 1 manje sikhulunya ngoJesu. Chapter 2 kanjalo ngoba incwadi yesambulo uJesu esinikeza uyazi ukuthi the only hope yokuhlukana nesono igazi lakhe. Ingakho mawufunda the central portion yencwadi yesambulo chapter 12, ama-theologians athi i-center yencwadi yesambulo ilapho kusambulo chapter 12. Ila uthola khona ivesi la lithi iBhayibhile bamnqoba uDraco. Bamnqoba ngani? Ithi bamnqoba ngegazi lewundlu. Na ubufakazi nangezwi lobufakazi babo, futhi abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekupheleni. Sayizwa lento bazalwane? So ilokhu iveza indlela esizonqoba ngayo. It is by the blood. Ngoba yikho enye indlela yokuhlukana nesono ngaphandle yokubheka kuJesu. So that's why le ncwadi yesambulo iveza uJesu while iveza futhi nama-events azokwandulela ukubuya kaJesu. Naku bazalwane, kunenye into esizoyibona ezisifunda isambulo, mhlambe okwamanje ngizoyisho nje. Then sizoyibona ezisiqhubeka sifunda. Mawufunda ku verse 1, nge-English ithi the revelation of Jesus Christ which God gave unto him to show unto his servants things which must shortly come to pass. Sayizwa leyo nto? So leli gama lithi shortly uthi yizinto ezizokwenzeka masinyane. Kuyazwakala? Now namawufunda futhi kwisambulo chapter 22 ekugcineni ke manje. So ufunda uverse 12. Uthi uJesu, behold I come quickly. Yayizwa leyo nto? uJesu bengazi ukuthi bheka ngiyeza phela. Kodwa uthi behold I come quickly masinyane. I-language yencwadi yesambulo ihlose ukuthi wonke umuntu ofunda le ncwadi abe ne-urgency, angarelaxi, abe ne-urgency ngokubuya kaJesu. Uthi ukubuya kaJesu kusondele, noba lezi zinto ezibhaliwe zizokwenzeka lana sekuseduze ukuthi zenzeke. Angabikho umuntu ozofunda athi cha zisesekudeni. Kuyazwakala bazalwane? Ngoba asikho isikhathi la emva kaJesu, emva kokuthi uJesu enikeze ibandla incwadi yesambulo, asikho isikhathi uJesu angakhulumanga ngaso, angaprofethanga ngaso la incwadi yesambulo. Now inhloso yakhe uJesu bekuthi masiphethe le ncwadi wonke umuntu abe ne-urgency. Yabona mangithi yazi ngiyeza ngokusheshsha, mawukuthi ungilindile yini engisuke ngiyihlosile, ngisuke ngihlosa ukuthi na usheshe ulungisa. Angeke ngithi ngiyeza masinyane, kodwa in the back of my mind ngifuna ukuthi hayi urelax ungatatazeli. So anyone othi relaxa lezi zinto azikazokwenzeka akakhulumi into ekhulunywa ngumoya kaNkulunkulu, ngoba inhloso kamoya kaNkulunkulu kule ncwadi mawufunda ilanguage yayo nje bazalwane ine-urgency. It is an urgency.
On purpose uNkulunkulu ufake agents ukuthi mawufunda ungathi ukuthi hayi lento lena ayicha isesekudeni lento singarelaxa nje. Into ekukhulunywe ngathi izokwenzeka ngesikhathi sakho kumele ube ne-agency ngayo. Ube ne-agency ngayo kakhulu. So yi-language yesambulo sikhuluma ngezinto ezisazokwenzeka. Now nenye into bazana mhlambe ngifisa siyibuke la kwincwadi yesambulo uJesu asikhumbuza yona very very quickly. Ngicela very quickly sifunda verse 5 no-6 chapter 1. NakuJesu Kristu ufakazi othembekayo, izibulo labafileyo nombusi wamakhosi omhlaba. Uye osithandayo nowasikhululayo ezonweni zethu ngegazi lakhe. Nowasenza sibe ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu uyise. Kuye makube inkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Na ngicela ukubuza bazalwane siyafunda. Lana nguJesu uyakhuluma ukuthi lencwadi ivela kubani. Yabo, uqale abale uBaba, abale uMoya Ingcwele, uverse 4 lo esiweqini. Abese kuverse 5 abale uJesu. And then la kuverse 5 no-6 aqhubeke asitshela ukuthi futhi lo Jesu ekukhulunywa ngaye ulo owasikhulula ngegazi lakhe ezonweni zethu. Wasenza into eyisimangaliso bazalwane ukuthi sibe ngabapristi bakaNkulunkulu, kube sibe ngabakhosi. Siyayizwa leyo nto. Now nangumbuzo wami, masicabanga kungani uNkulunkulu esinikeze le information le? Why esitshena esikhumbuza lokho kwenziwe uJesu? Why uJesu besinikeza le ncwadi esikhumbuza lento asenzele yona? Masicabanga bazalwane. Njengoba nje sithola incwadi yesambulo ibhaliwe ukhulunywa ngezilo eziningi, ama-beast amaningi ahlukile, into eziningi ezingaqondakali, nama-trumpet, nama-seals, zonke into eziningi engelula ukuthi abantu bayiqonde. So uJesu wayazi ukuthi i-temptation kubantu abaningi ukuzothi le ncwadi iyadida. Le ncwadi iyadida futhi ayiqondakali. Le ncwadi futhi bagcina abantu abanye ayibalulekile. Yabo, bagcina abanye nawo abasho ngomlomo basho ngezenzo, ngoba ukusho ngezenzo ukuthi noba usho ngomlomo kodwa ungayinaki into engabalulekile vele ayinakwa. Siyayizwa leyo nto. Now uJesu uthi mina oninikeza le ncwadi nikhumbule ukuthi ngiyanithanda, nganifela. Umuntu owanithanda waze wanifela angakunikeza kanjani incwadi yokukudida? Siyayibona leyo nto. Uzokunikeza kanjani futhi incwadi engabalulekile? Umuntu okuthandile wakufela. So uJesu befisa ukuthi sikhumbule ukuthi the same hands awabhobozo esiphambaneni, the same hands that were nailed to the cross, yiwo futhi asilethela le ncwadi. The same hands asilethela le ncwadi yesambulo. So izandla zothando. So le ncwadi sinikezwe bazalwane ngoba uJesu esithanda ngendlela emangalisayo. So ibalulekile kakhulu. Njalo uma uTempted ukuthi azibalekanga lezi zinto, uthi kodwa lo wasifelayo uyasho la ukuthi lesambulo lesi njengoba yesakhe wasifela futhi. So ngiyena omunye uJesu lo wasifelayo asinikeza kanjani into engabalekanga? Osinikeza kanjani into ezosidida? Siyayizwa bazalwane. So kubalulekile kakhulu ukuthi siqonde ukuthi incwadi yesambulo ibalulekile kakhulu bazalwane for our salvation. Very very important. Incwadi yesambulo for our salvation. Now ake siqhubeke nayo ke incwadi yesambulo. Buyile asiyeni ke manje ku point number 2. Point number 1 besibuka nje kubaluleka incwadi yesambulo. Point number 2 asibuye nokuthi le ncwadi yesambulo ibhalelwe ba. Nabazalwane asibeni sifunda amavesi. Verse 4 and then uphinde ufunde futhi no verse 11. Brother Njabona. Point number 2 ibhalelwe bani le ncwadi? uJohane kuwo amabandla ayisikhombisa ase-Eshiya
Akube kini umusa nokuthula ukuvela kuye okhona nowayekhona nozayo. Nakomoya abayisikhombisa abaphambi kwesihlalo sakhe sobukhosi. Elismen last kawufunda verse 11. According to verse 4 bazalwane. Le ncwadi ibhalelwe ba. According to verse 4. Amabandla ayisikhombisa. Amabandla ayisikhombisa wakuphi? Ase-Asia. All right. Asina verse 11 futhi. Lithi lokhu okubonayo kulobe encwadini ukuthumele kuwo amabandla ayisikhombisa e-Efesu naseSmina nasePergamu naseThiatira naseSardesi nasePhiladelphia naseLaodikiya. NaseLaodikiya. Amen. Nabazalwane again. Kuyavela futhi nala uthi uJesu le ncwadi uthi konke okubonayo la. Le vision azombonisa yona from chapter 1 all the way to chapter 22. Uthi kulobe that's why kulotshiwe. And then kuthi ukuthumele kumabandla amangaki ayisikhombisa. Kuyazakala bazalwane. Kwakuphi wase-Asiya wase-Asia. Now kungani uJesu usho kanjalo umbuzo? Kungani uJesu ethi akulotshele lamabandla la wase-Asia? Kungani uJesu esho lokho? And lamabandla athi akalotshelwe amabandla ayisikhombisa. That is the question bazalwane. Now ngikhona into ngifuna uyiveza la kuma slides. Na ngifuna ukuveza nje imap. Ngifuna ukuveza imap and la kwimap nginento engifisa siyibuke bazalwane. Ngiveze imap la nalamabandla ekukhulunywa ngawo. Now kulamabandla ekukhulunywa ngawo siyathola ukuthi mawubuka imap akuwona kuphela amabandla awekhona eAsia. Na le map futhi iveze iphathi encane kuphela ikhona enye iphathi engavelanga sengiyibona manje nala ngaphansi. Khona enye iphathi encane ngala. But these are not the only churches la eAsia. If uyabona kunamanye amabandla esike sizwe ngawo nabo oKolose naba oMiletus naba oTroas siyabona lonto. So maningi amanye amabandla mawuza la ezansi la kungavelanga khona kunamanye amaphathi angavelanga la ezansi still part of Asia kukhona no Antioch ibandla lalibalulekile kakhulu. Na umbuzo oqala uthi kungani since amabandla awengekho yi7 why uJesu wakhetha la awu7 specifically? Sayizwa lonto. Why kukhethwe la awu7? So omunye mhlambe impendulo yakhe angathi hayi ngoba lamabandla iwona awaseduze nani nePatmos. Mawubuka la ePatmos na ePatmos la yabo. So umunye uzothi wase amabandla beseduze nasePatmos so mhlambe incwadi bizosese ifike kanjalo. But mawubuka bazalwane nalinye ibandla Miletus. Sayizwa leyo nto. Nalinye ibandla elaliseduze kunamanye ukusukela ePatmos. So it's clear ukuthi lamabandla akakhethwanga ngokuba seduze. Now omunye mhlawumbe uzothi amabandla akhethwe ngokuthi wona amabandla awesaziwa kakhulu. Cha, iMiletus was more popular than amaningi namabandla. Nebandla iTroas lalibandla lalibalulekile kakhulu lalisaziwa. Mawufunda incwadi iZenzo chapter 20 yila bahlanganela khona futhi umpostoli uPaul seyibuthene nabadala bamabandla onke kwakule ndawo ezihlukile labaze bakhala bakhuleka bakhala uPaul sezwe eJerusalem babehlanganela la eTroas. Now akhona futhi amanye amabandla apopular Alexandria bakhona namanye amabandla like Antioch. Yabona iAntioch mawufunda nje ngencwadi yezenzo ibandla ekhulunywa ngala kakhulu levela kakhulu Antioch siyibona leyo nto. But analo alikho kule list. So siyathola ukuthi lamabandla akakhethwanga by popularity.
So akakhethanga by proximity, akakhethanga by popularity lamabandla. So lamabandla labazalwane akhethwe ngani? Akhethwe ngani? Njengoba kuthiwa akubhaleli lamabandla awu-7. Siyayizwa leyo nto. Now lamabandla into uJesu ayisebenzisile ukukhetha lamabandla. Umcabango wami esizowubona futhi masiqhubeka siwufunda. Yabo manje ngisanitshela umcabango. So umcabango umuntu uma etshela umcabango wakhe kumele uzwe kodwa ungawuthathi as a fact until uproveke. So uzoproveke sifunda about the 7 churches. So namhlanje asifunde ngama-7 churches. Siqala in the next study. But into ebonakalayo mase ufunda about the 7 churches ukuthi uJesu wakhetha lana eAsia amabandla uJesu wayewabona ukuthi anesimo esifana nesimo esizobhekana nebandla likaNkulunkulu. Kusukela ngaleso sikhathi babethola incwadi yesambulo ukuze kube sekupheleni. So ibandla likaNkulunkulu li-divided into 7 periods. Kusukela ngesikhathi bethola incwadi yesambulo kuze kube sekupheleni 7 periods. And uJesu wakhetha amabandla wayebabuka ukuthi anesimo esizofana nesimo esizohlangabezana namabandla ngaleso sikhathi. Siyayizwa nibazalwane. So ngamanye amazwi ibandla iLaodicea njengoba kuyibandla lokugcina elibaliwe la kule list kaJesu. Izinto ibandla iLaodicea ngaleso sikhathi sikaJesu elalibhekene nazo izinto ezifana ncamashe nento ezobhekana nebandla lokugcina lesikhathi sokugcina lapho likhuluma nathi thina esiphila esikhathini sokugcina. So ilona bandla kumele sifunde ngalo kakhulukazi kumele so-understande wonke yebo kodwa kakhulukazi ibandla laseLaodicea. Ibandla laseLaodicea. So uJesu usebenzise leyo criteria leyo akakhethanga amabandla kwamhlamba aseduze noma amanye abalekile kunabanye ngamanye aziwa kakhulu apopular kunamanye ngoba shuthi emayo popular imessage mhlawumbe izohamba fast. Cha. Akhona amanye amabandla awedume kakhulu kunamanye kodwa akakhethwanga. Akhona amanye amabandla aweseduze nePatmos kodwa awakhethwanga. Siyezwe lona bazalwane. So kukhethwe kanjani? Makukhulunywa ngebandla laseLaodicea abapostoli abaningi babengakaze baye nokwenza ngisho umpostoli uPaul naye wayengakaze aye ngisho kuya kulibandla laseLaodicea. Kodwa nali libhaliwe. So ngathi likhethwe ngani ke? Why kungabhalwa kungakhethwanga mhlawumbe libandla laseKolose? Siyabo leli ekuze kunencwadi ebhalelwe lona. So uNkulunkulu ukhethe ngoba ebona ukuthi lamabandla anezimo ezifana ncamashe nezimo ezobhekana nebandla likaNkulunkulu kusukela ekuqaleni kuze kube sekugcineni. And uNkulunkulu udivide ibandla lakhe into 7 periods. And uzobona mase seyifunda ukuthi impela kunjalo akugeji. Now njengoba ngisho lokho kukhona ke imfundiso engifuna sike siyihlole namhlanje nale imap iveza the same thing. Kunemfundiso ethi incwadi yesambulo le ncwadi yesambulo ibhalelwe njengoba siyifunda nje lamabandla kuphela la kukhulunywa ngawo akumele sizihluphe ngayo thina. Siyayizwa leyo nto. Izinto ezila kuncwadi yesambulo izinto esezenzeka ngelesa sikhathi zadlula. Kodwa mawufunda incwadi yesambulo lokho uyaphikiseka kodwa imfundiso abafundisi mhlambe ngoba incwadi yesambulo ayifundwe emabandleni abantu abaningi abazi ukuthi abafundisi babo bakholwani mayelana nencwadi yesambulo ngoba uthola ukuthi vele ayifundwa. Yayizwa leyo nto kakhulukazi iziprofeto zayo. So awazi uthola ukuthi mhlambe nayi inkolelo ayibambile umuntu ingakho engayifundisi. So le nkolelo lena ukuthi incwadi yesambulo ikhuluma ngezinto esezadlula kudala into ezenzeka ngalesa sikhathi sikaJohn the first century kuphela. Yabo. So kusukela ngezikhathi zikaJesu kuze kube 100 AD iphelela lapha incwadi yesambulo.
yabo. Leyo mfundiso ibizwa ngani? Nge-preterism. Nayi igama la uyalithola ngize nganje ku-Wikipedia uzawuzela mayibona lento yinto eyaziwayo. Now le mfundiso kubalulekile futhi ukuthi wazi ukuthi yafika ngonyaka u1614. Ngonyaka u1614 nomlisa owayimjesuit. Abanye bayawazi kama Jesuits. Yafika nomuntu oyijesuit. Nali igama lakhe. Uyijesuit igama lakhe nguLouis de Alcázar. So yafika naye ke le mfundiso. Mawufunda la ku Wikipedia akusakhulumi ngisho namazwi kuthiwa lana the preterist view served to bolster the Catholic Church's position against attacks made by Protestants who identified the Pope with the Antichrist. So kuthiwa le mfundiso le efike no de Alcázar yayisiza ibandla iRoman Catholic ukuze ingahlaselwa abashumayeli baleso sikhathi ama-Protestants laba babeshumayela ivangeli ababesithi uPapa nguye umphiki Kristu. Siyayibona leyo nto. So le mfundiso le vele mawuthathe yona izinto zonke ziphelele ngalesa sikhathi oPapa bangendawo yonke into ikanjalo. So mawubambe le mfundiso kumele wazi ukuthi ubambe imfundiso yamaJesuit. Na sazoke sifunde ukuthi yini amaJesuit mase sifunda ngoba bazalwane yazi imnandi lento esoyifunda sizofunda church history so powerful. As we sifunda about these 7 churches, each church in a phase yayo kunento ezenzeka. So i-church history lesoyifunda and it's so amazing. Sizobona ibandla ekuqaleni lalinjani. Yizini wayengazifuni uJesu ebandleni lakhe. And namanje ngoba uJesu akashintshi namanje akakayifuni. But manje seziyenzeka. And ngoba abantu history abayazi. Lento engiyikhuluma ingikhumbuza ngencwadi kubahluleli ku-Judges la kuthiwa kwavuka isizukulwane esasingayazi imisebenzi kaNkulunkulu. So kuvuke manje isizukulwane esingayazi imisebenzi kaNkulunkulu, esingazazi neindlela zikaNkulunkulu. So abantu bavuke izinto esizonakele bayitshenti zi-right zinje. But ke angabikho excited sizofika lapho ku-church history. Na kube khona imfundiso yesibili. Lebe ngishilo bazalwane igama ngicela singalikhohlwa if ngiyakhumbula ngizoyibuza next week i-homework le. Ngizobuza nje the 3 interpretations encwadi yeRevelation. Interpretation number 1 kuthiwa yi-preterism. Nayi la preterism. So ngizocela next week omunye okhumbulayo homework angikhumbuze. Number 2, enye interpretation kuthiwa yini? Yi-futurism. Siyayizolani bazalwane? Nayo kuthiwa this is kuthiwa futuristic Christian eschatological view. I-eschatology yizinto zesikhathi zokugcina, end time events. So lana kukhulunywa ngomnye umlisa kuthiwa uFrancisco Ribera. Naye weza nemfundiso yayingaziyo. Ngoba kusukela mawubuka le ikhadi zabo lo munye ngu1614 yabo. Lo munye uyabuthi ngu1590 kahle kahle incwadi yakhe wayipublish ngonyaka u1590 uAlberto lo. I mean uFrancisco Ribera wayipublish ngo1590 incwadi yakhe. So le ncwadi leyo ifundisa ukuthi incwadi yesambulo ayibalekile. Kodwa le ncwadi le incwadi ezoqala izinto zayo ukwenzeka eminyakeni ewu7 neminyakeni emithathu just before uJesu abuye. So Antichrist uvela ngaleso sikhathi umphiki Kristu nakho konke nje kunye noPaul wesile konke into in those 3 years or 7 years before uJesu abuye. Sayizwa leyo nto. So in between singayihluphi ngencwadi yesambulo. Now I think ngingabuzi ngenxa yesikhathi. Kodwa bengizobuza ukuthi labalisa laba yini abanayo in common.
two things that they have in common. Number one is that bobabili bangama-Jesuit. Bobabili. Francisco Ribera kuyena oweza ne-futurism. Nalo uLuis de Alcázar okuyena oweza nani ne-preterism. Bobabili bangama-Jesuit. Number two, bobabili imfundiso zabo zenza ukuthi incwadi yesambulo uyibuke ukuthi uwena manje present day akuyona incwadi esingathi ibalulekile for wena living now. Incwadi nge-interpretation yomunye eyalesa sikhathi sesidlulile. Nge-interpretation yomunye eyalesa sikhathi esile phambili esizayo. Sayizwa leyo nto? So ama-interpretation wabo omabili enza ukuthi le ncwadi le siyishiye eceleni. But bazalwane, uJesu le ncwadi le uyibhalele ibandla lakhe kusukela ngalesa sikhathi kuze kube sekupheleni. Yingakho uJesu encwadini yesambulo ukhuluma nangezinto ezenzeka namanje. Mawufunda sazoke sifunde nge-French Revolution into eyenzeka ngeminyaka 1700 iku-Revelation chapter 11 siyayibona leyo nto. Now uJesu mayizokhuluma nge-French Revolution ku-Revelation chapter 11, but i-French Revolution ayikho kulezikhathi labalisa abakhuluma ngayo. Then sithini isizathu sokuthi akhulume ngelento ngale French Revolution, but abantu laba ekuthiwa ubhalele bona abangeni ndawo naleyo ncwadi. Sayibona bazalwane. Now athi ngikubonise futhi okunye. Verse 19, asifundeni verse 19. Enye iproof yokuthi ngempela le ncwadi le akuyona lento ekhulunywa yilabalisa. Futhi ayibhalelwanga lesa sikhathi kuphela, yayibhalwa ngaso kuphela. Asifundeni verse 19. Ngakho-ke loba okubonileyo nokukhona nokuzokwenzeka emva kwalokho. Bazalwane. Now verse 1 no verse 19 yini abayambulayo. Bambula ukuthi lento elotshwe nguJohane la yinto ekhona. Siyayizwa leyo nto? Nento ezothini esazokwenzeka. So leyo that is the right interpretation yencwadi yesambulo ukuthi isambulo sikhuluma ngento ekhona nento eqhubekayo esazokwenzeka. Kuyazwakala. So lapho leyo ukhuluma ngokuthi historicism. Angazi noma ngisho kahle yini manje, but ukuthi leyo historicism. So khona i-preterism ne-historicism. So i-historicism ile khuluma ukuthi isambulo sikhuluma ngento ekhona neqhubekayo esazokuba khona. So i-present and going on basically. Kodwa ibizwa nje igama ama-theologian ayazi ngayo ukuthi historicism. Indlela yokuchaza incwadi yesambulo. So khona i-preterism, khona i-futurism ne-historicism. But uJesu yena iveza la incwadi yesambulo. Uthi yena lento ayikhuluma yinto ekhona lento esazokwenzeka kuze kube sekupheleni. Kuyazwakala bazalwane. Just like ebeshilo na ku verse 1. Kuthi this is the revelation of Jesus Christ which God gave unto him to show unto his servants things which must shortly come to pass. So come to pass yinto esazokwenzeka. Mayilobele abantu kuphela balesa sikhathi sakhe bazoyenzana into ezokwenzeka in the future bona sebengasekho. Seyizwa leyo nto. So it's very clear ukuthi incwadi yesambulo ilotshelwe ngisho nabantu aba in the future from lesa sikhathi. Now again umbuzo uthi kungani pho uJesu evele wabala lamabandla? Na impendulo naye bazalwane ngicela angazi noba ukhona yini ophethe iBhayibheli le-English angifundele uverse 1 nge-English kulento engifuna siyibone. Uverse 1 nge-English. Na impendulo enye futhi bazalwane. Ukuthi kungani? Because lento le ngiyahlala kuleli point ngoba yizinto lezi ezidida abantu abaningi. Bengamele ngabazi yasidida ngoba nako ukucacile uyicacisile uJesu ukuthi hayi lento into ekhona nesazokwenzeka. So nathi sikule part nekhulunywa ngayo from that time kaJesu enikeza uJohane isambulo thina sikule part ekuthiwa lento isazokwenzeka. So we future from that time. And siyabona ukuthi mayithi into ekhona
there is no disconnection. So yinto ezikhona and then nokuqhubeka futhi from that time ukuthi emva kwalokhu kuzenzeka ukuthi emva kwalokhu kwenzeka ukuthi emva kwalokhu hayi ukuthi yinto ekhona and then athule uJesu for all of this time athule until ke manje the last 3 years of the earth's history. No ayenzeki kanjalo. So uRibera lo no not the Alcázar bazalwana ukukhuluma iqiniso babekhuluma amanga. But yize incwadi ezisetshenziswayo manje incwadi kaDi Alcázar nencwadi kaRibera yize incwadi ezisetshenziswayo manje ezikoleni eziningi zokufundisa ubufundisi. Abafundisi abaningi izinkolelo abanazo zi-based on imibhalo yalamadoda engelona iqiniso. Yingakho ke if mhlawumbe uhlezi uyibuza ukuthi ayifundwa ngani le ncwadi emabandleni. Le ncwadi uJesu athe ubusisiwe ofundayo nozwayo nogcina into ebhaliwe kule ncwadi. Isizathu esikhulu yilokhu ukuthi abantu bakholelwa ukuthi incwadi yalapha. Yabona mina angenza nje isibonelo. Nginayo umfowethu ongumfundisi. Mangikhuluma ngencwadi yesambulo vela athi kumina incwadi yesikhathi esesidlule yeke lo incwadi into esesidlule leyo ncwadi kuyiyona incwadi ethi kaDaniel zaphelelwa ngesikhathi 100 AD ayisabalekile manje. Ngithi ha yazi lento ayikhulumayo iphikiswa ngisho iyona incwadi ngoba uJesu mayinikeza uJohane le ncwadi uthi lezi zinto omele uyilobe yinto ezikhona nezisazoba khona. But omunye uthi seyidlule zaphela ngalesa sikhathi incwadi wayinikeza uJohane. But ke bazalwane yileyo nto eyenzekalayo manje. Just like I said, uSathane usebenza ngani ngenkohlisi. Now ngicela sifunde bazalwane ivesi verse 1 oyitholile ngeEnglish King James version ngeEnglish. Okay, noma umuntu afunde ngeKing James any version ngeEnglish ngifuna ukuyengise nje uthini. The revelation of Jesus Christ, which God gave unto him to show unto his servants things which must shortly come to pass. And he sent and signified it by his angel unto his servant John. Amen. Now ngicela ukubuza bazalwane, yazi inkinga ukubuza uphinde kuthatha isikhathi kodwa ukubuza kuyasiza ukuthi sinotice. Kunegama la ku verse 1 elikhona elingekho ku English. I mean elingekho kwisiZulu, likhona ku English alikho kwisiZulu. Elibe lo gama. If you can read quickly. Now to save you time, I'll tell you ngizosho bazalwane. Ileli gama lithi signified. KwisiZulu kuthiwa wathumela ngengilosi yakhe kuJohane. Ke English ithi he sent and signified. Zayizwa leyo nto? Now lo magama ashito ezimbini ezihlukile. To send ukuthumela, but to signify kusho ukuthi ukuthumela in symbols. Sayizwa leyo nto bazalwane? So leli gama igama kahle kahle elesiGreek elisetshenzisiwe in the original translation. Translated as signify la igama elithi sei mahino elesiGreek sei mahino elisho ukuthi ukukhuluma ngama symbols okanye ukukhuluma ngama signs. It's the same word elisetshenziswa nguye futhi uJohane lo bhala isambulo uyalisebenzisa futhi the same word kwincwadi kaJohane mawufunda ku chapter 12 verse 33 la iBhayibheli lithi la uJesu athi khona mina mase ngiphakanyisiwe ngiyokudonsela bonke abantu kumina. Salikhumbule lo verse uverse 32 lo. Then uverse 33 uthi lokhu uJesu wakusho ngoba angisayikhumbule ngesiZulu ithi kodwa ngeEnglish this he said signifying what death he should die. Sayizwa leyo nto? So lento athi ukuphakanyiswa mayikhuluma ngokuphakanyiswa kwakuyisign or symbol ye type yokufa azokufa uJesu. So the word signify kusho ukuthi to give in symbols. So la uJesu uyasitshena from verse 1 ukuthi incwadi yesambulo is given in what? In symbols. Kuyazwakala bazalwane. So uJesu mayikhuluma about the 7 churches which are in Asia. Mele singalaleli literally, silalele nini kanjani symbolically. Sayizwa leyo nto. Kakhulukazi mase iqhubeka esitshena ukuthi le ncwadi le ikhuluma ngezinto ezidlulayo isikhathi salamabandla ase-Asia. That is very important. Le part elithi signified.
ngoba signifies ukuthi the book is given in symbols. I hope that is clear. But let's understand. Say mahino. Kama let's Greek lisho ukuthi giving in symbols. Ukhuluma in symbols. Sayizwa leyo nto? All right. Now lokho kusiletha kwipoint yethu yokugcina. Ukuthi incwadi yesambulo siyifunda kanjani, how to study the book of Revelation. I will say point number 1 ile ngiqeda kuyisho bazalwane ukuthi incwadi yesambulo is given in symbols. So njengoba ibhalwe in symbols, kubalulekile ukuthi understand leyo symbol ukuthi isho ukuthini. Kuyazwakala bazalwane. Mayikhuluma ngesilo esinamakhanda ayisikhombisa, uyazi ukuthi asikho isilo esinamakhanda ayisikhombisa. So it's clear leyo nto ukuthi yi-symbol. That is ayikho asikazi bekhona isilo esinjalo kwasemhlabeni. Nomuntu othi hayi ikhuluma ngehistory literally kodwa ngento eseyidlule, mungakumbuza ukuthi kukhona la akatholakala khona isilo esinamakhanda ayisikhombisa, asikho. So it's symbolic. But ku-symbolic kunjalo bazalwane. 90 kumele siqaphele. Asiyeni incwadi kaPetro wesibili, 2 Peter chapter 1. Asifundeni verse 20 no-21 kuphela. Nazi lokhu kuqala ukuthi kasikho isiprofetho sombhalo esingacaciselwa ngumuntu ngokwakhe. Ngokuba akuzange kuvezwe isiprofetho ngentando yomuntu. Kepha abantu beqhutshwa ngumoya ongcwele bakhuluma ukukaNkulunkulu. So bazalwane ngithe incwadi angijongo mina futhi. Kusho yena uJesu ku-Revelation 1 verse 1 uthi le ncwadi wayithumela in symbols ngengilosi yakhe to John the Revelator. Now le ncwadi is given in symbols. So mele si understand ukuthi each symbol, in order to understand the book, you need to understand le symbol imele in. So manje yabona manje benginichazela ngokuthi lamabandla ayisikhombisa amele in ngoba it's symbolic. And how can I be sure ukuthi it's symbolic? Number 1, uJesu uyasitshela ukuthi incwadi le ayiphelelanga kulesa sikhathi, ikhuluma ngento eyikhona nesisazokuba khona. Seyizwa leyo nto. And then number 2, ngithe sizobona mase sifunda ngawo amabandla, sizobona uJesu lezi akhuluma ngazo yizinto ezenzeka in history. Kodwa after lamabandla lawa kwangelesa sikhathi sebedlulile, incwadi yesambulo yabhalwa ngonyaka 96 AD. If mhlambe besisazibuza ukuthi ibhaleni ngonyaka 96 AD, sekuyophela nje the 1st century AD, manje siku 2024 AD. So almost 2000 years ago, just under 2000 years. So yabhalwa ngonyaka 96 AD incwadi yesambulo. So abantu abaningi ingakho bethi iphelela lapho ngaleso sikhathi, ngoba naku iyasela ukuthi kubhalelwe amabandla waleso sikhathi kanjalo kanjalo. But ababonanga kuverse 1 ukuthi le ncwadi is symbolic. So nalamabandla symbolic. And more than that, yasitshena uverse 19 ukuthi le ncwadi ikhuluma ngezinto ezikhona nezisazokuba khona. Kuyazwakala bazalwane. All right. But i-symbolic injalo incwadi. uPeter la yasitshena ukuthi nakho okokuqala ekumele sikwazi. Siyayizwa lento leli verse. Cela sili-underline bazalwane leli verse. So important. Iverse esihamba ngalo kulezi fundo. Kuthiwa asikho isiprofeto esiza ngokuzichazisela komuntu ngokwakhe. Siyayizwa leyo nto. Nge-English ithi knowing this first, that no prophecy of the scripture is of any private interpretation. Siyayizwa leyo nto. So kuthiwa we cannot interpret it privately. Yini private interpretation? Ukuthi ngibone isilo esinamakhanda awu7, ngithi ngicabanga ukuthi lesilo esinamakhanda awu7 simele uThabo Mbeki ngoba mhlambe uThabo Mbeki unamadodana awu7. Futhi uThabo Mbeki yabona ngichaza into enjalo, kodwa akho verse, alike iverse elisupporta lokho engikushoyo. Sayizwa lento bazalwane. So that is private interpretation leyo ngoba ayisupportwanga yini amavesi. Kuyazwakala bazalwane. So every time we interpret symbol, mele isupporte yizwi likaNkulunkulu nomlando futhi owenzekile. Nomlando owenzekile. Now
Number two, into ekumele siyiqonde incwadi yesambulo. Number two, into ekumele siyiqonde incwadi yesambulo is that incwadi yesambulo njengoba nje isiprofeto. Isiprofeto is history in advance. Kuyazwakala lo ngikutshoyo. So isiprofeto sikhuluma ngomlando ungekenzeki. So izinto ezikwi-history book zaqale zaba yi-prophecy before zibe yi-history. uJesu wasibona zingekenzeki ukuthi zize kuzokwenzeka. Seyizona bazalwane. So njengoba injalo incwadi yesambulo ikhuluma nge-history in advance kusukela ngonyaka u-AD 96 ikhulume ngento eziphambili zingekenzeki kwaze kwaba isikhathi sokubuya kaJesu. Kusho ukuthi wena ofunda incwadi yesambulo ngo-2024 ufunda ezinye izinto ezila kwincwadi yesambulo sezenzekile, kuyazwakala, ezinye zisazokwenzeka. Ngamanye amazwi, ukuze uqonde kabanzi incwadi yesambulo, nenye into kumele siyifunde kakhulukazi yi-history. So sizobona sifunda ukuthi bazalwane kune-history eningi engizokhuluma ngayo, kodwa le history ihambisana nezwi. Angivele nje ngikhulume nge-history, ngithatha i-history nje kuphela ngithi hayi ngicabanga ukuthi ithi. Siyayizwa leyo bazalwane? No. Ngoba uPeter uthi the scripture of the prophecy is not of private interpretation. Private interpretation is when uyicabangela wena. Hayi ngicabanga ukuthi izinkanyezi zimele amasulumane la ayisikhombisa, kunamasulumane ayisikhombisa ubala amagama wawo. Yabona leyo nto? Now that is private interpretation. Yabo. Ngoba uJesu impela uyavela lapha kwincwadi yesambulo chapter 1 ephethe izinkanyezi ezisikhombisa, kodwa futhi uyachaza ukuthi zimeleni le zinkanyezi. Siyayizwa leyo nto? So amanye ama-interpretation ama-symbol siwathola kuyona i-chapter, siwathole kuyona incwadi, siwathole kulona iBhayibhile, siphinde futhi sibheke nakwi-history. I hope that is clear. So no private interpretation. So sitholile lokho bazalwane incwadi yesambulo number 1 masiyifunda kumele sazi ukuthi ibhalwe in symbols. Number 2 kumele si-understand ne-history ngoba it's history in advance. So ezinye izinto ezila kwincwadi yesambulo sezenzekile. So ukuze sikwazi ukubona ukuthi sikephi thini mayelana na-history, sime kuphi ngokwesikhathi. Siyayizwa leyo nto, sime kuphi. Kumele sikwazi ukuyitracker incwadi yesambulo throughout history ukuthi yayikhuluma ngokuthi kuzenzeka ukuthi ngempela kwenzeka. Ikhuluma ukuthi kuzenzeka ukuthi ngempela kwenzeka. So lokho kudinga ukuthi si-understand i-history. Now nakho kunye bazalwane. Uyabona lokhu? Kuye discourage abantu abaningi iBhayibheli abathanda ukulifunda lonke. Baney'ncwadi abayithandayo. But lo okwesithathu, this is the third point in terms of ukuthi siyifunda kanjani incwadi yesambulo. Incwadi yesambulo bazalwane inama-quotation amaningi from the Old Testament. Sometimes not quotations but allusions to the Old Testament. Yabo, zamavesi alapha ku-Old Testament. Siyayizwa leyo bazalwane. So even like chapter 1 kunamavesi quoted from Old Testament kwincwadi ka-Isaiah. So ukuze uqonde incwadi yesambulo, mele uqonde i-Old Testament. Futhi mawufunda ivesi elithile kwincwadi yesambulo, mele uqale uqonde ukuthi kwakwenzekelani ku-Old Testament kuze kukhulunywe lelo vesi. Siyayizwa leyo nto? And then mase u-understandile leyo Old Testament history leyo, ubheke ukuthi uJohane uMambuli uyi-applya kanjani la. Siyayizwa leyo nto bazalwane? So kubalulekile to understand the-Old Testament kakhulu. In fact, mawufunda incwadi yesambulo almost 505 times. Yayizwa leyo nto? So that's not a little. Kaningi. Almost 505 times. Kuquotwa from amavesi Old Testament. 505 times. Yayizwa leyo nto? That's a lot. So that means ukuthi ingxenye eningi encwadi yesambulo mawunga-understand iTestament elidala uzoza kukhulunywa mawufunda incwadi yesambulo ikhuluma ngoJezebel. So manje mawungakazi ukufunda iTestament elidala uzokwazi kanjani ukuthi ubani uJezebel? Izokhuluma futhi ngoBalaam ofundisa abantwana bakaSirayeli
Siyabona leyo nto ukudla izinto ezinikelwe kuyithixo. Manje mawungakazi uhlangana noBhalamu, awazi ukuthi kwakwenze njani uze kube njalo. Nalento izokulahleka. Ngoba uNkulunkulu sikhumbule bazalwane. Othi ngibuze. Cela ukubuza. Mhlambe sesilele bazalwane angiboni ngoba ngibheke iscreen lesi ngisisherayo. Ngicela ukubuza. According to verse 1, uJesu le ncwadi le ebefisa ukuthi ifinyelele kobani? Ubani ayibhalele according to verse 1? Asike simeke mhlambe ko verse 4 no 11, asiye ku verse 1. uJesu ibhalele ibali incwadi. Yes. Awazali bengithi sophendula kushesha. Abazuze ukukholwa. Abani? Abazuzile ukukholwa. Abazuze ukukholwa ngoba kuthi ubhalele ingceku zakhe. Yebo? Ithi the revelation of Jesus Christ which God gave unto him to show unto his servants. Siyabona leyo nto ukubonisa ingceku zakhe izinto ezizokwenzeka. So uNkulunkulu izinto akazenze ngazivezanga engayivezelanga ingceku zakhe. But we need to understand ukuthi lento ayibhalelwanga incwadi yesambulo umhlaba. So ama-symbols okuncwadi yesambulo umuntu ongakholwa, umuntu ongalazi ilizwi kaNkulunkulu kodwa ufuna ukwazi into ezizokwenzeka ngeke ayazi ngoba akamazi uBhalamu, akamazi uJezebel. Siyezwa leyo bazalwane lezibonelo bengizenza. So uJesu kodwa mayibhalela thina esikholwayo uyazi ukuthi ngoba usitshelile ukuthi kumele silifunde izwi lakhe, usibhalela esazi ukuthi siyalifunda izwi lakhe. Therefore mayikhuluma ngoJezebel sesiyazi ukuthi kusuke kwenzakalani. So le ncwadi le bazalwane ibhalelwe ingceku zikaJesu, abantu abamthandayo uJesu, abantu abamthembayo uJesu. That's why kusetshenziswa ke manje ama-symbols amaningi. They are from the Old Testament and amaningi kakhulukazi they are from the book of Daniel. So bayajabula ke abazalwane bebenathi kwizifundo zika Daniel ngoba amanye ama-symbols sobona into sesike siyibone already. So that's a very important point. Yokuthi kumele sazi Old Testament. So sesibona 3 points le ukuthi incwadi is given in symbols, incwadi futhi yesambulo i-prophecies, history in advance. So kumele si-understand the history. So kumele singabiko discourage mangimane ngithi hayi ku-history ekanje then nginikeze mhlawumbe bazalwane information ukuthi nje siyibuke. Le nto bazalwane ibalulekile kakhulu. So important. And then number 3 siyathola ukuthi ne-Old Testament futhi nayo kumele siyazi. Now ama-point engizovala ngawo manje in terms of understanding incwadi yesambulo ama-point a-spiritual. Ama-point a-spiritual. Asiyeni incwadi kaProverbs, Izaga chapter 1. Zonke lezi zinto engiyibalile, if kukhona oyi-neglectayo kulezi zinto lezi, angeke uyiqonde incwadi yesambulo. And ukufunda kwakho kuzoba yize. Everything engiyibalile bazalwane ibalulekile. Incwadi yesambulo, incwadi yezaga. Sifuna ukubona ukuthi singaqonda kanjani le ncwadi yesambulo. Izaga chapter 1 sesifikile. Ngithe chapter 1 mina. Ngiziphuthi. Yazi mina ngifunda chapter 2 manje ngiyabona ukuthi no. Chapter 2 sorry. Uqale ku verse 2. Ukuze ubeke indlebe yakho Yeah. ekuhlakanipheni, uthobisele ekuqondeni inhliziyo yakho. Yebo, uma ukhala ngengqondo, uzwakalisa izwi lakho ngokuqonda. Uma ukufuna njengesiliva, ukuphenya njengamagugu afihliweyo, khona uyakuqonda ukumesaba uJehova, ufumane ukumazi uNkulunkulu. Cela ukubuza bazalwane ukuthi masifuna ukuqonda into zikaNkulunkulu ukuthi yini kumele siyenze according to this verse. Yini kumele siyenze bazalwane masifuna angezwa? Ukuthi masikhala ngengqondo sizwakalisa izwi lethu ngokuqonda. Sifuna futhi siphenye njengamagugu afihliwe siphenye.
Now sayenza lona bazalwane ithi lana mele sikhalele uqondo ukuthi we need to cry after knowledge. Lo kukhuluma ngani? NjengomKristu ukhala kanjani uyakhuleka uyamcela uNkulunkulu angisho. Umcele and kuthiwa you don't only just cry and ask uNkulunkulu but ufake effort. Ukubona bazalwane ukuthi igolide lifunwa kanjani nesiliva zonke lento ezimayinwayo kuyagujwa kushone ngaphansi mafika ngaphansi kwakhiwe ngoba abafuna umhlaba ukuthi udilike baqale bakhe uthola kumine kune construction ekhona uyabona leyo nto then kwakhiwe then uqhutsheke kugujwa manje kuhanjwe futhi kugujwe until uzekuthole leyo nto eyigugu kubona bajabule. So uNkulunkulu la uveza ukuthi masifisa ukwazi imfihlakalo kaNkulunkulu we need to be willing to put effort of searching and studying. Sayizwa lana bazalwane i-effort yinto abantu abaningi abangafisi ukuyifaka ekufundeni izwi laNkulunkulu. Zikhona izinto ezinaNkulunkulu othi mayifunda uyi-understand immediately. Zibe khona izinto ezifana nencwadi yesambulo la uNkulunkulu etesta khona isifiso sethu sokuqonda izinto zakhe. God is testing our desire to know his mysteries. Kuthi ngaba ngempela will you dig and dig and dig. Usho ukuthi bazalwane izwi laNkulunkulu kuthina ngingathini can it be less valuable kuthina izwi laNkulunkulu than isiliva negolide kubantu abaligubhayo? That should not be the case. Bekumele ngaba i-value yezwi laNkulunkulu kuthina bazalwane is above silver and gold. Such that abantu ngisho nabagubha igolide mabesibona indlela esisesha ngayo ukuqonda izinto zikaNkulunkulu bamangala ukuthi ha labantu bagubha ngisho ukudlula thina. Sayizwa leyo nto bazalwane ngoba uncanele into zikaNkulunkulu ngisenze isibonelo ngoDaniel. Abantu babefasta 21 days engafasteli imisebenzi engafasteli unkosikazi engafasteli ukuthi kuphela ukuxabana emndenini engafasteli konke lokho ufastela ukuthi aqonde izwi likaNkulunkulu ekhuleka to understand the mysteries of God. Sayibona leyo nto so ukuthi nathi masigubha bazalwane njengegolide sizokuthola ukuqonda and kunjalo bazalwane without a doubt. Now ungagubha but if the next point lengizoyisho this last point if yona ilunganga bazalwane angeke ukwazi ayikho into oyithola. Ake sibukeni verse 23 chapter 1 verse 23 se Proverbs. Yini ekumele siyenze ukuze uNkulunkulu asiphe umoya ingcwele ukuqonda kuza ngomoya ingcwele asiphe umoya ingcwele asiphe futhi nolwazi lwamazwi akhe. Yini ekumele siyenze? Verse 23 chapter 1. Buyani ngokusola kwami, bhekani, ngiyakuthulula umoya wami phezu kwenu, nginazise amazwi ami. Asibambe la mayithi buyani ngokusola kwami ithi English ithi turn ye at my reproof. Sayizwa lento bazalwane ngamanye amazwi phendukani manginikhuza. uNkulunkulu bazalwane abantu abafundisayo abantu abamesabayo. Ingakho mawufunda kumaHubo 25 mhlambe uverse I think uverse 34 I can't remember the verse but ithi iBhayibhile the fear of the Lord is with them that fear him and he will show them his covenant. Sayizwa leyo nto so kuthiwa imfihlakalo kaNkulunkulu inalabo abamesabayo. So when you want to know the secret of the Lord you need to go to those that fear the Lord. Ayisho ukuthi those who are very very bright yabo the most intelligent people in the world the doctors of theology the masters of divinity zonke lento abazibiza ngazo abantu ayikho leyo nto. Kuthiwa imfihlakalo kaNkulunkulu inalabo abenze njani abamesabayo. Njengebesho manje uNkulunkulu uthi masifuna ukwazi izwi lakhe uthi asiphenduke mayesikhuza. Turn ye at my reproof.
then I will pour my spirit to you, and will give you knowledge of my word. So uNkulunkulu bazalwane ufisa siphenduke. Lento ayihlukanga kwinto eyikhulunywa nguJesu. Mawufunda incwadi kaJohn chapter 7, I think verse 17, uthi uJesu uthi he that seeks to do the will of my Father shall know of the doctrine. Says leyo nto, whether I speak of myself or the things that my Father has sent me. So uthi Jesu, he that seeks to do, or he that willeth to do the will of my Father shall know the doctrine. Ngamanye amazwi, ukwazi kuza kanjani? Kuza ngokufisa ukwenza intando kaNkulunkulu. uNkulunkulu ukubona kanjani ukuthi uyafisa ukwenza intando yakhe? Ukubona kanje ngokuthi lokhu sewuvese ukwazi uyakwenza. Seyizwa leyo nto, and then akufundise more so that uzohamba ngalento uNkulunkulu akufundisa yona. If bazalwane sifisa ukwazi into ezicomplicated, sifuna ukwazi about the beast and about the mark of the beast, sifuna ukwazi about the images, yabona zonke lezi zinto lezi. Kodwa into eclear ethi ungafakaza amanga, ungaqamba amanga, awuyiphila uyenzi. uNkulunkulu uzokupha kanjani ke ulwazi olujule kangaka, ube ulwazi olusimple kangaka kodwa nalo awulisebenzisi? Into esimple, into eclear ukuthi ungafornicate. Into esimple ukuthi ungabamba amagqubu. Kodwa ube uloku uqhubeka ubamba amagqubu. Seyezwa bazalwane, into ekhuluma esimple eclear ukuthi lingashoni ilanga uthukuthele. Seyizwa leyo nto. Kodwa uthukuthele isikhathi eside, kuphela amaveki, umuntu nje vele uthi noma abantu mabeke bakuthukuthelisa, akulula ukuthi usheshe uxole, kudlula izinsuku. Seyibona leyo nto, ufuna umuntu kumenza ayifile into, yabona leyo nto. So zonke lezo zinto kunabantu owazitenda ngeze ubathethelele. Zonke lezi zinto bazalwane, ukuthi lezi zinto eziplain, ezingekho na symbolic, kodwa asizilandela sizenze. Asingatshenti uNkulunkulu uzosisiza ngomoya wakhe oyingcwele siqonde la. Siyothi sifunda kodwa kube kumnyama ungaqondi. Ngoba uNkulunkulu uthe imfihlakalo yakhe inalabo abamesabayo. Uthi uNkulunkulu lana, turn ye at my reproof. Turn at my reproof. So bazalwane, yiso lesi sifundo into esiyibonile naila. Number 1, sithole ukuthi yini i-purpose ne-importance yencwadi yesambulo. Bebengekho abasanda ngena mhlambe, i-purpose sitholile ukuthi le ncwadi isitshela ngezinto ezisazokwenzeka, futhi le ncwadi yambula uJesu, and lezi zinto sabona ukuthi zibaluleke kanjani. Ukuthi bazalwane mayisifezela into ezisazokwenzeka, kubalulekile ngoba uyasiqwashisa ngamaqhinga kaSathane, ngama-tricks kaSathane, ukuze siqwashe asingabambeki ku-deception kaSathane. And futhi masazi isikhathi, sazi ukuthi yini kumele siyenze. NoJesu, le ncwadi yambula uJesu ngoba uJesu nguye okwaziyo, nguye kuphela okwaziyo ukusihlukanisa nesono. Because as ebuya uJesu, le ncwadi ikhuluma ngokubuya kaJesu nangolaka likaNkulunkulu oluzothululwa phambi kokuthi uJesu abuye. Bazalwane, kodwa sibonile ukuthi ulaka likaNkulunkulu luthululwa against isono, not against umoni. So umoni mayifuna ukusinda kumele ahlukane nesono. Sayizwa leyo nto. But umuntu mayibambelele kule nto uNkulunkulu ayibhubhisayo iyabhubha. Then sabona the intended recipient, incwadi ukuthi ibhalelwe bonke abantu kusukela ngesikhathi sayo incwadi. Verse 19 yasitshela bhala lezi zinto ezikhona nesisazokuba khona. Sayizwa leyo nto. Kusukela ngesikhathi incwadi ibhala ngo-AD 96 kuze kubuye uJesu ngonyaka esingawazi. Then safunda futhi ukuthi incwadi ifundwa kanjani, incwadi yesambulo. Incwadi yesambulo indlela esiyifunda ngayo bazalwane, sawabonile amaphuzu. Number 1, kumele sikhumbule ukuthi symbolic. uJesu ukuthi he sent and signified the book. So incwadi is symbolic. And ama-symbols kumele
kube yiBhayibheli elisitshelayo ukuthi asho ukuthini lama-symbols, not of private interpretation. Then number 2, sithe kumele sifunde nani ne-history, ngoba i-prophecy is history in advance. So ukuze ubone ukuthi wena ukephi mayelana nesikhathi kwi-timeline, ngoba sikwi-timeline, ukuze ubone ukuthi wena umekephi, ume esende noma ume ekugcineni ekupheleni kwayo-timeline, kumele ufunde i-history, ubuqhathanisa nesiprofethi. Uyabona ukuthi le nto le hhayi le seyidlulile, le seyidlulile, naye engakadluli sesilana manje. Siyayizwa leyo nto, kushuthi naye isazokwenzeka. And then njengoba nginaka ukuthi naye isazokwenzeka, mina ngizilungiselela kanje for le nto ezokwenzeka. Kuyazwakala abazalwane. So that is one of the ways of studying incwadi yesambulo, ngoba incwadi yaphila bazalwane. Asiyifundeli nje ukuthi emakhanda ethu agcwale. Uyabona leyo nto, incwadi yaphila. And ikhuluma ngezinto ezenzekalayo njengoba khulunywa ngempi, njengoba khulunywa ngobhubhane, njengoba khulunywa ngama-elite, ngama-world powers ezama ukusicontrola, ila kwisambulo. Yonke leyo nto. Kukhulunywa ngebandla elimhlubukayo uNkulunkulu, ngebandla elingesenabo ubungcwele. Yonke leyo nto ila kwisambulo. So leli lizwi liyaphila kakhulu. So we need to study ama-events enzekalayo. Siyayibona leyo nto. Then safunda bazalwane ukuthi okunye okubalulekile kwincwadi yesambulo masiyifunda kumele sazi i-Old Testament. We need to know the Old Testament. Isebenzisa imibhalo eminingi Old Testament. Then ngokugcina sathi we need to be diligent. Kumele siseshe even more than abantu beseshe igolide. Kumele siseshe kakhulu masifuna kwazi incwadi yesambulo. Kumele sibe willing to pray, to cry unto God. Yabo? And kumele sishiye bazalwane. Sishiye isono ngokusizwa nguJesu. Khona amandla egazini namhlanje, khona amandla egazini. Asikwazi ukufunda into ezijule kangaka abazalwane sibe siqhubeka nesono, besiqhubeka nokuzonda, siqhubeka nokuxabana. Yabona zonke lezi zinto. Ngiyazi abazalwane ezinye izinto akulula ukuhlukana nazo. Ngoba yabona indaba yokuxabana ngokunye kuyenzeka ukuthi ungaxabana nomuntu ungahlosanga. Siyabona leyo nto. But uyazama ukuthi wenze njani? Ulungise, uzithobe phansi. Yabo, futhi nawe uzama ukusesha ukuthi liphi iphutha mina engilenzile. Yabo, ngoba siyawenza amaphutha, mawukholwa kusho ukuthi awulenzi iphutha. Siyabona leyo nto. So kubalulekile kakhulu bazalwane, indaba ye-heart searching ibalulekile mawuzofunda into ezijule kanje. Otherwise so confuseka ngempela esifunda. So dideka. uNkulunkulu masifuna ukuthi asiphe umoya wakho engcwele, asiphe nokwazi izwi lakhe, we need to turn at his reproof. We need to turn at his reproof bazalwane. Sihlukane nesono. uNkulunkulu asisize-ke ayesivale ngomkhuleko. Father, in the name of Jesus Christ, Nkosi siyakubulela ngelizwi lakho, siyakubulela ngegazi that is flowing even now, Nkosi, to cleanse us. Igazi Nkosi elinamandla, kusihlamba kuzo zonke izono, ngoba Nkosi sifunda buya kwakho Yesu, sifunda nangokuqonda Nkosi ilizwi lakho, into egqamayo kakhulu ebalulekile kukuhlukana nesono. Siyacela Nkosi uncedo kakhulu to separate from all iniquity. Asinawo amandla segazini. Ilizwi lakho Nkosi kwincwadi yamaHebheru chapter 12 liyasho ukuthi masihlukane nazo zonke izono Nkosi ezisibambayo. And then lisixelele futhi Nkosi kuverse 2 ukuthi sibheke kuJesu. Siyacela kakhulu ke Yesu sincede Nkosi sibheke kuwe apho uncedo lwethu livela khona. Please Father, help us sonke to understand the things that we have studied, and nje Nkosi awusivule ingqondo kakhulu sibe nokuqonda. We ask kakhulu konke in the name of Jesus Christ. Amen. As for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be